Sinibingelele babukeli emakhaya. Siyaphinda siyambingelela futhi onyakeni omusha wa 2024. Umkhulu ke namhlanje babukeli emakhaya usiphathele futhi esinye isimanga futhi esishaqisayo. Before siqale babukeli emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe. Umkhulu sekubingelela mkhulu ohlelweni lakho mkhulu. Ya sanibonani balaleli emakhaya. Yebo mkhulu. Umkhulu Dube lo. Owakhela endaweni yaseMgababa. Isitobhi sami ukamfeyisi eTHWALA. Mogagulisha nje uthi Dr. Dube enyangeni enkulu uhamba uzozofika khona. Namhlanje nake ngiphethe isithwalo sonwabu. Balaleli ke ngiyazi ukuthi nonke niyazi ngonwabu ukuthi isilwane esinjani. Unwabu lolu isilwane esiyilungele nje kakhulu. Liyaphinda futhi unwabu uma ligashile ke lase ehlahleni uma wasuka ulibambe ngesandla hayi uthu into esimangalisa ngoba liyafutha lifutha kabi impela. Alibonakali kalula inwabu lezi ilwane ezingandile ezingeningi nje emhlabeni kodwa wona ziningi ukuthi azibonakali kalula futhi isilwane esishintshayo embala sishintsha imbala ungathuka ungasasiboni kahle emehlele emahlamvini nje athize noma esihlahleni esithize siye sifana nalo muthi ncamashi nalo muthi ehleli kuwona noma ngabe ehlelo ogodweni sifana nalo lolo godo ohleli kulona. Lesilwane ke ngiyathwalisa ke mina ngaso. Akujwayelekile futhi ukuthi khona umuntu othi uthwalisa ngonwabu ngaphandle ukaDube akekho futhi okuyumthole ethi uthwalisa ngonwabu abanye bathwalisa ngezimvu nangani kodwa mina ngiphethe lolu nwabu lwami mina enguliphethe engiyothi mawufika la kumina ngikwenze ngalo nwabu lelo ngikwenze hayi lapho ke oceba into lokuyazala futhi naseyitheni futhi liyasebenza kakhulu ushintsha imbala nakhona ethina sikwazi ukuthola izitha futhi uma ukuthi usebenze ngalo unwabu nabantu nje abakunaki noma ungenza amabhizinisi athina amakhulu akekho umuntu ongathi awunanga lo muntu siyamzonda sifule siyomdubula ngoba nakho eshaya ibhizinisi enje kanje into yakho nje ayinakwa njengalonwabo nje lunganakwa nawe futhi awunakwa uphila nje impilo ende futhi unwabu liyazolala kakhulu nabantu njengoba lathi unwabu abantu abangafi kodwa intulo yona yithi abantu abafe kodwa lathi unwabu abangafi kuphela ngilahlelwa yijubane lokuthi ligijime lalibe lokudla ngoba nawe uyadla mengikwenze ngale nto yonwabu uyadla usuthi awuleke uhamba kakhulu ushola le nale hayi uma ndawo udle nje abantu benganakeli ukuthi uyadla kanti hawo usuyadla impela ilona kunwabu lolu lisithwalo sihle kakhulu impela mo nezitha impela hayi ngeke zikwenze lutho izitha ngeke kulokuphethe ibhama noma kugadwe ama-bodyguard egadele nawe cha mawuphethe lo nwabu ngoyambela ungaphethe lutho esandleni uphumelelo yakhona. Abantu amabhizinisi ke wonke-ke nje amabhizinisi nje netafula unani unamathende liyakufanela unwabu udlala amaphepha unwabu luyahambisana kuleyo nto oyenzayo noma ngabe uyiphi unwabu nje liyabekezela liyanamathela kuwena liyaqhubeka njalo unwabu ayipheli into yakho ihambile kancane iyahamba yaqhubeka kancane ukuthi ayiphuthumi ngamandla intwi kodwa nje ilokhu izile kodwa yona ngeke uzuwe ngoba phela ngeke ubone abantu abathwalile ubona oseyewile cha unwabu lokhu luzile nje kancane kodwa into yaluzo lokhu ibonakala lokhu izile nje kancane lokhu ibekezelile kunwabu iqhubeka ibhizinisi akungawi ungatholakala sokuhle kwabantu ukuthi hawo usaba impoqompoqo lo muntu oyekade eguleka kangaka kanti wayethwalile hawu unwaba ayipheli into yakhe ihlezi ngikhona ithuli into nje engenza kalula le ongathi uma ufuna nawe uyibheka uyibheke nawe uzobona ukuthi hawu nangona ngocishe uyenze kodwa ke usokhokha phela nako ukuyifunda lo nto kuyenza ngoba ngiyathanda phela ukuthi uma usuyifundile nayo leyo nto onwabo
uphinde phela uzenzele ingane zakho phela kungaba sokuba wena wedwa ekhaya ohambayo ingane zakho zona singabe nayo imali nawe uyenze lento kodwa hayi le mazi ingane singakwazi ukuthi sisebenza ayikho umuntu ophuphayo la umuntu onjani ngoba nje unwabo nje alunankinga bonke abantu bangayisebenzela kodwa nabo ubathinte ngalo ngokufundisela musu yangokhela lo nkomo yami ukuthi ngifundisile musu khokha le mali ukuthi ngikwenzile ngicabanga ukuthi nizwile ke nonke kodwa phela ungezwanga kahle ke abuye abuze nabuze efonini ngizobe sengiyamphendula ukuthi hayi kunje mokuqhubeka uphinde uqhubeka kanje kodwa akufuneke igazi la lenkukhu unwabo kuphela olufunekayo emakhosini ngicabanga ukuthi nizwe kahle nonke ongezwanga angifonele mkhulu ilana-ke le khona-ke ningakhohlwa-ke inkunzi yembongolo ukuthi ikhona inkunzi yembongolo ukhona futhi umsishi imbiza yami engilapha ngayo abantu evusa induku lezo nduku lezo zihle kakhulu lezo nduku ningakhohlwa izolo sikhona nasi nje ngigayile igcwele hayi ngithanda ukuvayelisa-ke balaleli sibonane noma yinini nasegoli ngoba ngikhona ku-station 35 ngasenjini garage ePitoli phezulu lapha eSoshanguve ikhona futhi kuphela inyanga ngomhla ka-1 kuya ko-7 bese ngiyabuya ngize ekhaya ngomhla ka-7 ususalile lapha ePitoli lasegoli-ke hayi ngoba ususalile koshaya umhla ka-8 kodwa ngoba ngikhona umhla ka-1 kuya umhla ka-7 ukwazi ukuyithola nazo zinduke engikhuluma ngazo ufike uyithole futhi lezinye ziningi ayipheli sibongeke balaleli-ke yebo babukele emakhaya niyazwela ukuthi umkhulu usiphathele enye indaba futhi uyayizwa ukuthi ishaqisa ikhanda and ayinabo ubungozi lena babukele emakhaya akithi mkhulu uthe abukho ubungozi lana unwabo nje ongenankinga yebo uthiwa lithi into ukulunga konwabo mkhulu ukulunga konwabo into zakho zime kanje yebo nawe siyathanda futhi ukuthi uma ukuthi usuyenzile into uhloniphe ngoba nalo unwabo uyahlonipha uhloniphe ube nenhlonipho uzophile uphile isikhathi eside njengalo unwalo ngoba uyathanda ukuthi abantu baphilise yebo mkhulu liyathanda ukuthi abantu baphile unwabo lathi abantu abangafi yazwelana nabantu unwabo uphinde futhi mkhulu uyicabe nasenganeni zakho emndenini wakho awuyicabe ayibe sehlangene lento uyicabe indlela yami ethize engiyenza ngayo nawe ufike uyibona musu uyifuna ukuyenza uyicabe shona ukuyicaba yebo Nkosini babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi nilike niphinde nisubscribe ngoba siyabuya futhi isizini ezayo umkhulu uDr uzobe phinde ephethe okunye futhi ocishe kushaqisa ikhanda futhi okuthusayo okumnandi njengalalo okungenabo futhi ubungozi nilike nina niphinde nisubscribe siyabonga kakhulu unwabo yebo mkhulu Ngifuna ngicoma ngithelayo. Hosh! Ahlaba ikuze incane bathi umfakiso ngesabi. Ndida masoba sithi inkunzi ayisakile mabhemu.